Siyakhulekela emagumbini amanomhlaba, sikhwela kukhanya, sikhulekela impumelelo. Mbukelo khona ekhaya, uDlamini Mpumalanga Umthandazi. Mbukelo khona ekhaya, ngiphethe iwasho ezahlukahlukene. Ngiphethe uBlue Key. uBlue Key mbukelo khona ekhaya uyafutha, uyageza, uyaphalaza for ukuthi ube nenhlanhla, kuvuleke into zakho ezavalwa ezaboshwa. Uyawuposa mbukelo khona ekhaya, uhamba ngani ngeCourier Guide. Locksmith mbukelo khona ekhaya ukuthi ube negazi, thandwa nangabelungu, emsebenzini ube nogazi nje, uvuleke even into efaka ini umsebenzi, even relationship nje umuntu osandekayo mbukelo khona ekhaya. Ufaka imali phakathi engango-R2, uyafutha, uyageza kuphela. Locksmith uyelo. Kube ulenda elimhlophe mbukelo khona ekhaya. Inhlanhla mbukelo khona ekhaya, lokhu kuyayisondeza lokho. Ubani? Ulanda elimhlophe. Kube noRose. uRose mbukelo khona ekhaya, into zakhe eziningi ezikhweshelene ziyasondela futhi ziyahlangana, imali, inhlanhla, umendo, whatever. uRose mbukelo khona ekhaya uyafutha, uyageza. Sibe-ke noGo1 wesicitho. Uma unenkinga iphupha kahle, bemangcoliso wesicitho khona izikhambi ebusweni ubukhuphe mbukelo khona ekhaya, uyafutha ugeze ngalokho. uGo1 mbukelo khona ekhaya. Mhlawumbe wakwaphela isisu, wakabamba into ezingcolile, lokhu okwamathunzi, kugeza wena, udiza amathunzi mbukelo khona ekhaya. Kubi sesimisa khona njengoba bowunjalo mbukelo khona ekhaya. Kwamathunzi lokho, wakhipha isisu, waphela isisu, wakwazi umuntu, wabasejele, waba nje sentweni engcolile. Bese kuba nodlozela imhlophe mbukelo khona ekhaya. Idlozela imhlophe uyageza, uyakuhlambulula, idlozi lakho liba mhlophe, lasekhwameni wakho, lasekhakini. Angithi ubangcolisile wena whatever ngento oyenzile empilweni yakho mbukelo khona ekhaya. Bayagezeka lana babe mhlophe ngani? Anangidlozi elimhlophe. Zonke idlozi lakho mbukelo khona ekhaya simalini? Ziyi-R200 mbukelo khona ekhaya. Mhlawumbe ufuna nentambo mbukelo khona ekhaya, siba nayo iyatholakala iba la ekhaya. Intambo mbukelo khona ekhaya iyo le nayo i-R200 mbukelo khona ekhaya. Intambo yale ekhaya inhlanhla yekuvula izinto ukuthi uphumile empilweni uvikeleke. Inkosi nibusise, uDlamini Mpumalanga Umthandazi mbukelo khona ekhaya. Ufuna kufika kumina uyafika, sikusebenze, silungise inkinga yakho, siye empophomeni, sisize benje whatever lapho singakhona kulungisa ini impilo yakho mbukelo khona ekhaya. Mawudinga ukuhlola online video call, uyahlola mbukelo khona ekhaya. Inkosi nibusise, inkosi nikhanyisele. Ngiyathokoza.